Mr. Shandu ngi-right. Bayadelela nabantwana ngi-right. Yabazi. Badelela vele labantwana. Kodwa namhlanje ngizobaqondisa. Naye ngemphoqo kanje. Khuleka thisha. Namhlanje ngizobalungisa. Bele bebhala i-surprise test. Bese beyafail. Bese ngiyabashaya. Bafethu, senkingeni. Uthi siyozibhala i-surprise test. Futhi uzofela uzomshaya. I-surprise test? Hayibo kanjani manje? Akekho umuntu uzongishaya mina. I have a right. Amalungelo. Bafethu, ngiyazi sinama-right. But ukuthi sinama-right akuchazi ukuthi sihlezi right. Bese-wrong bafethu. Bese-wrong ngokushaya umncane ehlombe. Mina ngithi asikhohle nama-right for now. Sifocusane kwenze into right. Ngoba amalungelo sibuye siwasebenzise ngendlela. Ayisenjani ngishaya? Shawe. Ngeke baba. Izobe ngani le test mkhonto? Mhlawumbe ngazama ukufundisa kancane. Mina Nkosi yami, ngeke ngisakwazi ukufunda. Sekulate. Izovela kudompoti yani nje. Bafethu. Nawo plan. Angithi bafuna usurprise. Athi sivele siba-surprise. Sivele sihlenze imbuzi nje straight. Bafethu angazi ubhalana. Futhi angazi ushaya kanjani imbuzi. Ngoba ngibazwa ngabe ikhuluma usubhala ngani. I-surprise nje. Mina ngithi asithole iplan yokungena laphaya. Ngoba into yokubhala i-surprise angingeni. Futhi nokushawa, hayi, ngingeni i-ghost phela. Ya. Ngidelelani Messi? Yazi ukuthi ngobelani uzosizana. Zoniyane nolwazi. Nene namdelela. Se, lumgwaqo. Sheshe ubuye. Into eniyenzile nifakele enkingeni. Wena kudelela wakho namhlanje uzophela. Futhi kumele nazi ukuthi meke nje zathi 15 njengoba ningidelela owami umholo uyangena ebank uphelele. Record. Asayena umfundi kanjani? Okay, that came out ngendlela wrong line. I've always wanted to say that line. Mbane break in.
after 30 minutes ngidinga wonke umuntu ebesela. Siyazwana? Yes, sir. Class, sizobhala i-speed test. Ibalo ke soyibhala zo4. Siyazwana? Usingafundanga sir. Bhala amaphepha. Sicela. Qala ukubhala. Nginikeza 30 minutes. Suka manje. Bafethu, uzangitshela amajuice angempela. Hayi into enintshelo umani umbeni. Yazi ngithi ngivuke ekseni, ameheda navuleka. Ngathi ngifaka amanzi eketeleni, got on. Athi ngathi ngihlanza istadium. Ngathi manje ngathi ngihambe emgaqweni ngahlana nomuntu angeke asudla bana ngempela wena ay madam the real one lapha Irit bomono. Yes. Okay. Bazanywa kamnandi. Dudwa abantu. SNAZO. Sometimes my life with you is like a roller coaster. You don't always do me right, but I just hang around. See, I put you first before me, but you put me through heartache and stress, yeah. How did you think I wouldn't know? How did you think that I wouldn't find all the sturdy coals unfold through the night? I know the black opal lipstick stain, yeah. I deserve so much than this. What am I gonna do with you? 'Cause I love you. What am I gonna do Mampela. with you? 'Cause I love you. Lento ayibonile. Akuyona into ecabangayo. Mama ngazi kwenzakala. It's okay Mshaya. It's okay. Ucela kuphela. Ngakuphatha le. You're right Mshaya. La ntombazane yakufuna.
Uyabona. Soba kwena uthenza njani? Kodwa mina ngiyethemba. Ngiyabona. Wipe your tears, baby, please. I have been trying to change now, but the skills are always around me, giving me numbers, giving free kisses. Yeah, I am leading away. Mshayabethu. Mfethu, kunembuzi la ngisho esanele. Ubo. Ilife unini, imbuzi ey'balwa ngishuthile. Manje mfethu sacela-ke ukuthi usidalele yona mfethu. Ampela. Uyabona ukuthi ngiyenza kanti. Imbuzi angiyithandi. Kodwa akekho umuntu kumele eshawe namhlanje. So, yabo. Trust you with my life. Zana la. Yekwenze njani? Yekwenze njani?
Ngiyaxolisa Nkosi yami. Choice. Kwenzenjani ndoda? Ndoda. Kwenzenjani? Ngayithola ntana mathuku. Hey siyakhala. Hey madod. Time is up. Hands down. Fez muito afundile fez. Awu Nkosi yami, Nkosi yami, senziwane ebhasini esikhokhile. Umtholo. Nana. Siyabuya sayo mama. Hold it. No! Oh. Ngisilima ni. Speed test. Niphase nonke kanje. Kwi-maths. Shuthi ngisilima mina. Kanye isiZulu 90%. Amanda Kumet 90%. Nana Zwan 90%. Fatima Dlamin 90%. Nonke mtholo 90%. Bese kube ilona ke nje. Ubani ghost? Oh. Wena ghost. Ulothola 100% wena. Kwi-speed test maths 100%. Mase ngikhombisa ukuthi uthola kanjani 100% ungangikhombisa. A surprise test. Nice surprise and I'm 100%. Skeleton, uvumelane nje ukuthi ngisathola ama-total. Hey babe, engeke ngiyamama kuselahlile.